Okay guys, sihamba sokubona ama-iPhone. iPhone yangikhipha nge-storage so sizoyibheka ukuthi ama-prices anonjani. Mase igcwala everyday kusala ukuthi igcwala inyanga nayiphelile ukuthi mase ihlezi iphithizela everyday. Yini lesiyakiyo state usafuna ngulisa abanye bazowuthatha nabafika la. Yangishuta vele. Angisho. Lezi ngeze. Lesigwaro kuphela lezi sibo. Lezo ngqondo. Tusengitholile shana. Sibona njani lesi? Ona lesi. Si-right ne? Ngibuye edrobheni ndaba ngithi ngikutshelile ngathi ngifuna ukuyokarabha. Yeah. Manje uyazi-ke nawe into Back home. Sengize ngangena ngavala negate. Eish. What a long day. Loko ngiphume ngo-9 manje kushaya u-3. Oh wow. Into engilambe yona ke. Hayi futhi. Hey guys. Asinamona shem. Bazali yini abantwana bamaNdebele? Bazali yini yazini asinamona shem. Namdele iholwana zidure kangaka. Namdele iholwana zidure kangaka. Ukuzihayara nje angisabe. Shothi mangathi uyathunyisa ke. Nje la ungathi uyathunyisa ke. No, asinamona zala abantwana bamaNdebele. Shadana amaNdebele. Umona sinawo. Hayi siyagowa shem. Hayi. Siyagowa. But ke akunajika nekhona vele mele senze guys. But iholwana ziyadura guys. Remember kule video le yabo mama bagida. Mama mphela yena beyanganayo do you call that thing? Lo muyeko loya. Uyehla kuluya. Konje bathini? Oh, phela ngibalekele legama. Manje sahamba sithi sothenga wow uyadura sithi mama wa hayarisa lento. Sahamba sokuhayara guys. But yeah. It's all for the best. But it's for the best. Ngihambe ngisayibona lapha endlini ukuthi ngenhlani. Ifoni batafuna udownload amoto omhlole endlini ya TikTok. Uyayibona ke? TikTok mama ngibona TikTok ngenza ivideo. Wena ubusy ngelo nge-YouTube we. La ubusy nge-YouTube sis. Mina angisiyi TikTok yini. Yebo kona lokho. Uyenza ama YouTube. Angenza amavideo ngikabulala mina angenza. Kodwa ngifuna omncane wokuzoshesha. Asizokhuphuka kakhulu net ukuthi yeah. Angifuni omncane wokuzofa. Bese udlani ukuthi mara sala ngizofika. Uzowatch ivideo izinto zifunayo abantwana bazosale bathi nedabhoro lezi zinto mohamba ziyahamba. Funa kube khona umntana ombona ukuthi uvakere ngiyana umtshela ukuthi hey. Yebo. Nangoba laba namuhla babahlanganiphile ngabona kumhlabela leyo. Fika. Let's shoot the spot iyahamba. Buyizithatha. Yeah? Ngikuze ezingisekubeni. Jama. Samba hamba kancane. Suke le.
kusala kuyindlela. Guys, sesibuyile ke kuyokhuleka nokuphahla entabeni. Everything went well. Yeah. Sizobona futhi kusasa. Sibuya khona la. Yeah, left and right. Hi, Bachomi. Ninjan. Hi, Bachomi. Ninjani. We Friday morning. Guys, as I said, here a bank from a bank. This is a ultra liquor. This is a prepare for Equabo, like higher. So we have my case in a few today. Basically, I'm going to next week. But man, I'm sending makeup quick in a hurry. Simple look. Eish ngoba sengijahile guys ne. Sengihlulwe nokuniveza ukuthi ngiqale phi njani, but yeah. I just want a simple look, okay? Nothing fancy or what. Okay? Kujahile guys. Amahamba wami asesemaningi namhlanje. But ke mina ke ngilogelo angizange umane ngiphume ngathi ngihlike esitimeleni besigcwele ngijame ngathi bengijame ngeenyawo leso sitimela. No. That's one thing about me ke. Ngifuna ukuphuma ngi-right. Ngimuhle. So that's what. But angifuni something too much. I just want something simple and nice. Hey, flashing my phone, buffet. Okay, last time mix foundation. I like mixing my foundation because sometimes I had to things really color yam. Laying if for now, so I just mix my LA with Elo Essence Flawless Skin. It's a little lay when I light. They said the Essence dark. So basically, so the color for now, and then we're good to go. I think this is the one. Yeah, this is my color now. I'm thinking coming up with like the roots. I mix a color. I just mix and mix. Go put my thing for now. It blends with my skin. As guys, I'm saying for my lento le yokuhlanganisa yokuqala ifoundation uqala ukumakeup uqale ngecolor mine. Guys, ngathi ikhipha kahle njani? Asikhipha kahle impela. So ngithe ngizoyizama. But now ngoba ngijahile ngifuna ukuthi ngiphume ngemuhle ngifuna ukusnap. So uzothi nangifree kahle nje ngiyenza lento leyo. Ngibona ukuthi uzophuma ngendlela. Okay? Let's make it faster again. I'm trying all my hands to make it faster again and then nisibheke la isipilini guys ningana ukuthi mfowethu koyile uzibheke phi nesipili la sekamereni lami. Yebo buze kuvuka inyama. You understand?
This is my simple makeup again. My simplest makeup. Ayinento eziningi kakhulu. Just like this, and then we are done. Almost done. We are almost done. Oh, like I am done. Jonathan is the simplest makeup ever. Okay. What you mean? And then oh, it's simple. It's simple. Yeah, look, guys. Guys, okay, guys, just sit down. I think we're gonna keep him out. Thank you. Sing a ultra luka manje. Ngifuna ama-case nyana ayi-3. Yeah. Sambeni. Sisilana. Guys, ngaze ngacikeka. Remember ngithenga 3 case. Manje kumele ngithenge 2 just because the case lama black liphakathi kwe case eli red basimele libe black. Mara sikhona isidingo salokho. Ngingabhoreka inhleki. Anyway, kusazobuya vele ngizothenga obunye utshwala. But kuyabona uma uzitshela ukuthi ngifuna ukuhamba ngibuye nento eso. Hayi, yazini. Hi Tommy, sisele Shoprite. Ngizobheka i-brand pack. Why is my paper inside front? Check on the other side. Hi, boo. By the way, fish is something I can't. I'm going to go to the I don't know, Maslana. Oh. Never think about it. I'm going to say, I'll show you because I don't buy this. Like, chicken, you know, like, cake is I go. Just because we say cake in a red, but what can you say? A black. Yes. Okay, so see. Somebody look at the cycle. I'm a snakes. And then I'm out. Yazi wangena sitolo sokudla kufuna ukuthi uye straight la uyakhona ngoba wadlulela okunye uzithola sewuthenga enentunga bezingekho kuplani yakho namhlanje uthole sewuguga ngithatha ini mara yadura yo
yazi-ke ithi-ke ngizame lawa ngikaze ngiwadle-ke lawa ngizanitshela ukuthi a-taste kanjani. I'll come back for the what. Yo bafethu nama-chips Ngikhanga ngoba namba ayababa. off-road iyazisetha yona Ne ukuthi off-road awuyizwa. ijetho Mm. uyane Nendlela ukuthi grrr awuyizwa. hayi wena umnandi yabo ukuthi waye ngiyithanda ijetho guys izinto ziyababa Ingazi le. Marithi yethu I know. yo uzidla mangifika endlini ukuthi wow ngifuna umehluko zizodwa nje aba sengisekhaya sengicede nokudla bengilambe but ngisaphuma futhi ngentabeni yeah ngisayikhuleka guys ngisayibecela ngisayiphahla ngiyakhuleka ngikwenza kuyithu mina-ke I make no mistake yeah okay get ready with me ngiyokhuleka entabeni umuntu uyathandaza manje guys thandaza uphahla konke nje Tabe zikude wena zisithela wena kuyabanda guys ne ngizokugqokela konke lokhu phezu kwecheese it's freaking cold. Okay. Lana ngifasa ifindo ne elingicakile namanje. Siyakwazi ukugqoka mara lokhu hayi amadlozi asithanda simahobo shema yazi asithanda simahobo singathi silahlekile-ke manje